manzozo Joselinda veshisayo Nomisimos manzozo King Shaka International Airport. We need you bow. We need you bow. It's our culture. We need you bow to the king. You have to respect this is King Shaka. You have to respect him. That's it, sir. We need to play. Mr. Lemachan. Ubalo phethe isando esidakelwayo ziyakhala manje unopresident wamabhinqa njengoba ngimi lapha nje kanza kwethu ungiso umlando womkhulu ongilokothe isilo ukuba kuphathe ngishilo izolo ukuthi ngizalange la manje ngifuna sakhe isidodlo sesilo lapha kwi-Table Mountain ayikhala akekho ngangathi ayeye mabhinqa yeye kodwa ngaphambi kokuthi sibonge sijabulise bonke abantu kodwa kubalulekile indlela ingane zakwethu senze into esiyizele